Bekujutshwe abombutho wamasosha ngobuningi ngaphandle komuzi kaUBobi Wine emva kokumenyezelwa komphumela wokhetho. uWine uthi banobufakazi obuqande ikhanda bokuthi lolu khetho belihaqwe izenzo zomgunyathi. We have evidence about staffing and other forms of election malpractice. And after putting together, we are going to take all measures, I repeat, all measures that the law permits to challenge this fraud. Ngomgqibelo ikhomishana yengamele ukhetho kuleli yazwe yamemezela Museveni njengomuntu onqobe ukhetho lukazwelonke obelibanjwe ngoLwesine. Unqobe ngamavoti angamaphesenti angama-59, uWine yena wathola angama-35. Museveni oneminyaka engama-76 selokhu aqoqobala izintambo zombuso kusukela ngo-1986 ubalwa nabaholi asebehlale emandleni isikhathi eside emazweni ase-Afrika. Enkulumeni yakhe yokuqala emva kokunqoba ukhetho ugcizelele ukuthi usikhulu phambana nobhoko abazophehla uthuthuva eUganda kuzobhekana nabo ngqo. 1962 we have been having a problem of people want to cheat in the elections. This has been the chronic problem of multiple voting, underage voting, we had the ballot stuffing. UBobi Wine obeyisihlabani somculo udalule ukuthi ukholwa ukuthi impilo yakhe isengcupheni. Kusenjalo iqembu lakhe lidalule ukuthi elinye lamalungu alo eParliament uFrancis Zakhe uboshiwe ngoLwesihlanu ukhathe zama ukungena emzini kaWine. Ukhulumela ke leli qembu eliphikisayo kuleli yazwe uthe uZakhe ungeniswe esibhedlela kulandela ukushaywa kanzima ngamaphoyisa. Umkhankaso wokhetho buhaqwe izihombe zodlame amaphoyisa namasosha ephansi phezulu ehlukumeza abalandeli kanye nabaholi beqembu eliphikisayo kuleli yazwe. Phezu kwalokho uhulumeni wavala nokusebenza kwe-internet.